Ngisathi ukuthi ka enjoy so ubalweni. So kumnandi ngaleyo ndlela. But I think like we should take some time iritsibane handle yabo. I mean there's no rush. Yazi le shandise manje isikhathi kanjani mina ngithi asivele sijole nje. No, wena ka re so tatile haholo man. Angijaha ukuthi nje yawazi ukwazana kancane ukuthatha isikhathi esingakanani. So ithi ngiqeda ukwazana ngibona ukuthi no man yazini asekho isidingo sokuthi enjoy yabo. Because ayisekho into interesting enzoyenza. So mina ngithi asikhale vele manje nje lelanga leli kube yilo le anniversary. Ke nagana gore ke tla lupunya ka yalla ere ke arabe ne. Hello. Nga se khona tsa ke busy noje. Today gona nga se khona. Okay, sharp. Konja le ke reng? Angasoba lo beyakufunela. Ke mfananyana mongwe so. A dulang strateng sa gona bo. So nare o batla reng ke di walking yana bo. E walk no mfana. Ushobe yafuna walk kuphela. Utaba I mean utla batla eng than walk. Ngiyangasi. Sale makhelwane. Ke eng ona le mona na. Okay, na anyways sikutsamane. Manje haka ngeke unginike. Oh, hak. Okay. Hamba ke ubone ufana une crush go. Hayi akuwele wena. Mayithini vela ngale ndaba. Kusayo inahana bo. Sharp ne. Komo ngizithumele. Omalume bakukhokhele. Yo, mkhozi. Shamaka. Yo, ngisathi bor cat uswite haji. Sekenzeni ke ubhedwa wakho? The past few days since ikele happy man. Yazi ukuqinisa mnganami ne. Mina ngibone ngathi umlele amaphepha lento yakho. Angibone ngathi uzokushaya. I mean why like urata oba negative so? Lalela mngani angikho negative. Should my worried ngawe yabo? And lento iyayenzeka wonke umuntu uyazi. I'm literally worried about you. Yeah, mara yatsa sekimpa ke chore he ona le mona ing but like yatsa lena kore akiyo man safe. Whatever wana yetsa halang ho last relationship ya ka bo. And like motho o itse ke mnehe answer. Yabo batla like ina lena. Okay. Like yabo. And like yo. Chomi ke tse sa inahana ke tla buye ke mvetsi. Ayingacabanga isikhathi esingena. Awuthophies. Hawu kiceta uceta no tsheni uyangibona ke ngiditsi nomfotho Manje yena ubalekile ukudlula mina. Lebza ke charger. So wena Lebza sengizolukhulu ngawe ngijabule ukwazi. Khathi uqala ukungazi. Uqanga ukuthi wafunda nobani esikoleni. Awume kancane wena ngikhuluma nalo. Wo Lebza. Chomi ukhethe wafuna like you already buwa yena. Hayibo mphendule. Ubani cricket man? Hayi chomi ngitabuye ke marana. Ubani ongaphenduli? Hayibo sokuchazathini chomi ngicaka kayibona maybe utafona happy. Nasikhathi busy. Na chomi bona safuna kapa ki network chomi. Kumphendule oqala wamuza ukuthi uthini. Ngiyabonisa lo muntu ukuthi akancane. Wona mina ngiyakuncenga. Wona nama ngisisela. Lebo salana vele. Hey yatsela nna ke mkhohlile ke re gala tsamaile. Ngihambe ngiphi? Hayi ya hayi wena. Chomi motho a thola kapa ke network ya mona. Tshela kusi network awumphendula ngithi oqala. Leka uzobuya ku. Sona yazana khona. Chomi isisono ka yena. Bon athola hal cricket. Ke teng. Sure.